Kulungile ngathi ngakubusisa ke la ukhona khona njengamanje usabukela lo mfanekiso oqoshiwe mina ke ngopastor WeNingi ngikufisela ukuhle kodwa empilweni ngathi ungaphumelele ngathi ungathola ixazululo eyintweni odinga ukuthola kuzona ixazululo nempilo nje ihambe kahle ibe smooth qhubeka ke wenze okwenzayo ukwenze kahle wenze nokuhle futhi nakwabanye abantu nabantu engathi ke bangizwe okuhle kuwena so besibheka lapho podcast Paul usiphola ngamanye amazwi uthi ke good day pastor. Thanks again. Thanks once again. Please interpret Ukuphupha apho uboniswa isithombe picture of a baby girl being in pink efakeke i-oxygen prongs. So sizofocus ala ekutheni ngamanye amazwi ngokubheka kwami uphupha ubonisa isithombe sengane egulayo ngoba oxygen prongs awafaka umuntu osuke ephila afaka umuntu osuke egula ukuthi ngamanye amazwi lo mntwana uyagula lo. So esingakusho ukuthi uphupha ubona ingane igula uphawu olubi ngoba ke luvame ukukuxwayisa ukuthi wena ungase ubhekane nezinkinga emkhakheni okona yabona ongahle bese kuyaphoqela ukuthi wena usukume ufune izixazululo sazo ukuze ziphele yabona. Singathi thina futhi uma uphupha ubona ingane igula uphawu olusho ukuthi kumele uqaphele isimo esibi noma isithiyo esinzima esizokwenza kufekele kuphinde kuphazamiseke inhlelo zakho. Ngaba isebusinessini ngabe isemsebenzini ngabe isemklamini othile osukuwenza kusho ukuthi ngaba nesimo esithile noma isithiyo esinzima esingabe besenza ukuthi lowo mklamo lelo business lokho kwenzayo kuphazamiseke noma kufekele yabo. So ake sithi ke ngamabomu uma usuphupha ubona ingane yakho igula manje specific ingane yakho ngoba besikhuluma ngengane in general ngabe ingane ongayazi nje noma kodwa ke njengamanje uphupha sigula ingane yakho uphawu oluvame ukuthi lusho ukuthi lindele ukubhekana nezinkinga ezinzima futhi umhlupho usukuzodinga usizo ukuze usixazulule lezo nkinga yabona. 2 uma uphupha ingane yakho igula uphawu usukusho ukuthi lengane leyo noma ke omunye nje umuntu oncike kuwena mhlawumbe noma odepende kuwe uzophatheka kabi noma kuzoba nesimo sizomphatha kabi futhi bese kudingeka ukuthi wena umsize ukuze azizwe kangcono lowo muntu loyo noma ke leyo ngane izophatheka kabi kudingeka usukume uyisize ukuze izizwe kangcono yabona. So iloko nje singakusho kafushane uma uphupha ingane yakhe igula noma nje ubona ingane igula kulungile kulonde kulungile kusise like le video ke bese yaqhubeka ke number yami ikhona ungangifonela ngokuthi ngifuna ngikuphendule sizozama ukuphendula manasi isikhathi sikhona. Bye, thank you.